Ushela nqunqa nendlu ikhehla lishiswa isalukazi ebebekade beganene naso. Angiqale ngibingelele ngokwamukela channel Maswidi Mula Production. Mangabe uyaqala ukufika cela ukuthi wenze isiqiniseko sokuthi ucofa subscribe. Mawuqeda ukuba le video ushaye like bese uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Udaba engenze ngalo njengamanje luthi lukhulunyelwe emakhoneni emphakathini wakwaNgcolosi. Udaba likagogo oshisa umkhulu ngumnyeni wakhe nendlu ngoba kuthiwa ubesekhathele ukuhlukunyezwa nguyena. Kunephephandaba-ke lapha elithola ukuthi-ke umufi ongumkhulu umnumzane Mgcabeni Ndlovu ushiswe ugogo uMangubane Ndlovu waphelela khona ngaphakathi endlini. Umthombo olwazi ukusuka nokuhlala lolu daba uthe bebumuncu vele ubudlelwano phakathi kagogo nomkhulu, behlala bekwebhana. Uthi-ke bebekade beyinkukhu nempaka, yize noma bebehlala ndawonye into endala ukubhimba kwezinto phakathi kwabo, kodwa noma kunjalo bebeqhubeka behlala ndawonye. Kuthiwa-ke nemindeni beyazi kahle ngale nkinga yabo. uNkosazane Silindile Ndlovu ohlobene nabo ukhulumeke naleli phephandaba, wakhala ngalomshophi ogubuzela umndeni wabo, ethi-ke badangele ngalomshophi obavelele. Uveze-ke nokuthi-ke ukuhlukumezeka kagogo ehlukunyezwa-ke umkhulu into endala, echaza-ke ngawakhe amagama uthi-ke khona yinto ebekade-ke beyazi ukuthi ugogo uyahlukumezeka, akuyona into eqala manje, kusukela kudala into nje ebekade-ke ibekezelela ngoba-ke kuthiwa-ke kuyabekezelwa emendweni. Ebuzwa-ke ukuthi ubudlelwane babo engabuchaza kanjani phakathi kagogo nomkhulu, wathi-ke ngabe uqamba amanga uma engathi-ke bebuhamba kahle noma uma engathi-ke bebukade bubuhle. Echaza ngokwenzeka ngosuku lesigameko, uthi-ke bathola ukuthi-ke umnyombo wasuka emini, noma-ke waqala nje ngokuthi-ke bahelezisane ugogo nomkhulu. Abantu-ke bebuka besho ukuthi hhayi, sekusukile-ke lokho okujwayele ukwenzeka, kanti-ke kuyogcina sekwenzeka ngaleya ndlela yokuthi-ke umkhulu egcine esedlule emhlabeni ngesandla sikagogo. Ubalise-ke ngobuhlungu athe njengomndeni njengamanje bayabuzwa. Ubeke seveza-ke nokuthi-ke ugogo nomkhulu ey'nganeni nje abanazo sebesele-ke namadodana amabili, ezinye ezine sezalala kobandayo. Kuthiwa-ke ukwenzeka kwalesi gameko-ke senzeke ngesonto ngesikhathi-ke uMangubane ongugogo evese-ke wangena endlini, wafike kwabasa isitofu wasesifaka ngaphansi kombhede kamkhulu uNdlovu obekade-ke elele, wabeke sephumela emnyango evala umnyango wakhiya. Kuvele ukuthi-ke sekunesikhathi uNdlovu ewumuntu olala ngisho emini ngenxa yokuthi washaywa isifo sohlangothi eminyakeni endlule. Uyaphaphama-ke uNdlovu, uyamangala-ke kuyavutha-ke manje endlini, usethi uyazama-ke manje-ke ukuyophuma emnyango. Ugogo-ke usekhile wahamba nesikhiye. Amaphoyisa-ke awayiphendulanga imibuzo ekade kethunyelwe ngalolu daba, kepha abomndeni bathe ugogo Mangubane akabushwanga. Ngakho-ke kuhlela ukuthi umkhulu uNdlovu afihlwe kusasa ngoLwesibili. Ngenza kwethu igameko senzeka mihla namalanga, senzeka kuwo wonke umuntu, abamhlophe nabamnyama, abazo zonke iy'limi. Manje-ke zenzeka kwabadala nabancane. Awubheke nje ugogo nomkhulu kudala labantu babandawonye beganene, kodwa sonke lesikhathi ugogo bekade kehlukunyezwa umkhulu. Ngakho-ke ngiyacabanga ukuthi-ke naye ubehleli ngalesisho sakudala sakwaZulu esiyeke sithi-ke kuyabekezelwa emendweni. Ekugcineni-ke esezeke wamdala, labantu lokhu bahlangana kusukela bebancane, kodwa esemdala manje eseyigugele wazobona ukuthi kungcono avesane amshise omkhulu, esimbulala-ke ngale ndlela esihluku kangaka sokuthi amvalele endlini, bese-ke evuthisa umlilo ngaphansi kombhede akalele kuwo. Ngaleso sikhathi umkhulu akakwazi-ke nokuthi mhlampe abaleke ngokuphuthuma noma azame ukushaya umnyango ngenxa yokuthi-ke washawa i-stroke ohlangothini lakhe lwakwesikudla. Ngicela ukuthi hlangana nama-comments ungitshele ukuthi wena ucabanga ngani ngalokhu. Ubani o-wrong lana? Ubani osephutheni lana? Kanti futhi kumele kwenzakaleni ngogogo ngoba phela manje sebhekene necala lokubulala? Cela hlangana nama-comments, phinde isiqiniseko sokuthi uyasubscribe. Ngiyabonga. Usubuke waze wafika ekugcineni kwevideo. Ngicela ukuphana umtitilizi wamahhala ha. Selingena ihlobo, isifikile ifestive. Ngenzeka ukuthi mhlawumbe uzofisa ukuthi uthenge izimpahla ezintsha, mhlawumbe uzithengela wena noma mhlawumbe uthengela abantwana bakho. Kodwa manje ibudget tight, noma mhlawumbe ufuna nje ukuseva, awufuni umosha kakhulu imali ngoba phela noJanuary uyeza. Kanti futhi iningi nedingo kuDisemba. Nansi ikhodi lapha yamahhala ha esiyiphiwa uSiphokazi wakaGodide lapha kuFacebook. Le khodi ikwazi ukukusiza ukuthi mhlawumbe uthenge izinto zika 1200 wamalandi kuShein noma kuShein, ukwazi ukuthi lezo zinto ugcine uyikhokhele noma ugcine uyithenge ngo-300 wamarandi kuphela. Into ozoyenza wena uzothi uma ngabe wakhithiza laphana kuShein wakho noma kuShein app yakho, wakhithiza izinto ezingaphezulu kwa-1200 noma eziwu-1200 wamalandi, uzothi-ke uma ngabe usuyokhokha-ke bese ufaka le khodi laphana ku-promotion SKRF9 njengoba uyibona-ke la SKRF9. Noma mhlawumbe uma kuthi khona ungaku-understand kahle, uhambe uyobuza yena
Siphokazi Godide ku-Facebook njengoba ulibona igama lakhe libhaliwe la. Le app-ke yaka-Shein ithembakele kakhulu, nawo futhi lamakhodi athembekele kakhulu. Nami senke ngawasebenzisa njengaphambilini. Nganza kwethu ake sizame ukwenza izinto ezizokwenza impilo zethu zibe lula. Uyashopha lapha ku-Shein, uyayithatha izinto oyifunayo, uma ngabe usuyithathile usufaka le khodi, imali yakhona isiyehla, bakudilivela mahhala, izinto zakho zize emnyango ungakaze unyakaze. Njengalona nje uthenga izinto ka-780 wagcina ekhokhe u-270. Nangomunye futhi uthenga izinto zika-922 wagcina ekhokhe u-306 wamarandi kuphela. Zinhle kakhulu-ke iy'ngubo zakhona-ke lapha ka-Shein, iy'mpahla zakhona nje, amabhulukwe, iy'kibha, amakapisi, iy'cathulo, yonke nje into yakhona inhle ngendlela eyisimanga, futhi nje kulezi y'nsuku ithandwa ngendlela eyisimanga. Ngakho-ke cela ukuthi-ke nawe ungasali, ngiyakuplaga njengamanje. Uma kuthi khona into ongayi-understand noma ongayithembi kahle, khomenta khona la kule video, mina ngizobe sengikulekelela. Ngiyabonga.